after ndo fire ngamove to eUville. Oh, you. Yeah, ila istory siqala khona ukuthi ngize ngibuyele ejele futhi manje kodwa ngeminyaka sengizobhandinta yabo. eUville kula nihlanganise khona ischeme se-house robber. Yeah, sure, yeah. Ngimitha amawathi aseZimbabwe lapha yabo. Oh, meet out zasezi. Yeah. Nathimba. Ngiyaspina, yeah. Ngiyaspina ukuthi indoda kumele seneso. Wakugweba uhamba yiphi court? Buhamba kuphi? Westgate. Yeah, ngihambi Westgate la, eJohannesburg. Embazweni. Mm. Westgate laphana as letters dicachet. Sure. Kanothini. Eningkwetsha umuntu bengibuye bengiphuma manje. Omunye umuntu wangitshela, angifuna ukisho igama lakhe. Angitshela ukuthi yazini, umuntu wagwebayo akasekho use-overseas. Sehlele overseas yabo. Lo muntu wagweba. Yeah.